Angikubingelele-ke mbukeli ngiphinde ngikwamukele. Right now, let me just take this opportunity and send a big congratulations, a big shout out to this Maskandi artist. He goes by the name of Umthandeni SK. He also known as Uyigcokamelisha Manqele for ingoma yakhe ke edlikhotha, the one that is trending all over the social media. Apike kuyo noma ke afeaturishe kuyo uMahu ethi Gushi. So le ngoma ethi Gushi lami right now is sitting on 2 million views on YouTube in 6 days, of which ke into enhle kakhulu le ukuthi igenre efana noMaskandi sikwazi ukuthi ke siyibone ikhula ngalendlela le nesasasa layo likhula. So khumbula ukuthi le ngoma le iyakwazi ukuthi reach 1 million views on YouTube inosuku olulodwa iphumile, nokwaba ke umlando omkhulu kakhulu ukuthi ke igenre kaMaskandi yenza into efana nanje, of which let's hope nabanye ke abaculi bakaMaskandi ba motivatekile noma bakutholile ukugqugquzeleka ukuthi mangabe benza umsebenzi wabo bayinikeze isikhathi and bakhetha abantu abaright okuyibona bazosebenza ngabo. So khumbula ukuthi futhi ke Umthandeni Manqele lo sikhuluma ngayo wengoma ethi Gushi lami, he's one of those people abakhipheke ingoma last year ethi Paris, nakuyona ke ingoma eyashisa kakhulu ikhotha. Right now as we speak, that song is sitting, if I'm not mistaken, ku 21 million views on YouTube right now and isaqhubeka. So okusho khona ukuthi ulibambile igiya. So siyafisa nabanye abaculi beke baphikha abantu abaright abazosebenza nabo ebese beyinikeza isikhathi kwenzeni umsebenzi wabo.